Sanibonani babukeli emakhaya, nginamukele ehlelweni lethu la namhlanje. Ngizobe nginichazela nje kafushane ngohlobo oluthize lama cytokine elaziwa ngokuthi ama inflammatory cytokine. Lapho ngizonihumushela kabanzi ngawo ukuthi asebenza kanjani emzimbeni, imiphumela yawo engaba mibi uma engasebenzanga ngohlelo lwakhona olubalekile. Bese ke ngizoyenza isiphetho ngalolu hlobo lama cytokine. Hlala nami ungayindawo. Ama inflammatory cytokine pheqelezi ama pro-inflammatory cytokine uhlobo oluthize lama protein elithumelela imiyalezo endaweni ehlukahlukene emzimbeni. Lama protein akhiqizwa ngama cell anjengama helper T cells kanye nama macrophages. Uhlobo ziningi izinhlobo ezitholakalayo zama cytokines okungaba interleukin kungaba interleukin 1, interleukin 12 kanye ne-interleukin 18. Siyayithola nayo i-tumor necrosis factor eyi-alpha, sibe nayo i-interferon eyi-gamma. Ngizokunikeza incazelo emfushane ukuthi ayini ama pro-inflammatory cytokines. Ama pro-inflammatory cytokines inhlobo zama protein athize athumelela imiyalezo endaweni ehlukahlukene emzimbeni. Zithumelela umyalezo ngokusebenzisa ama-cell emzimbeni okungaba ama-macrophage kanye nama-helper T cells. Lama cell asebenza ukukhiqiza lama cytokine. Lama cytokine ahlukene kungaba i-interleukin, interleukin 1, interleukin 12 kanye ne-interleukin 18. Uma ama-inflammatory cytokine akhiqizwe ngokweqelekileyo noma ngendlela engaphephile, lokhu kungabanga izifo ezifana ne-atherosclerosis noma umdlavuza. Lokhu kungagcina kubanga i-depression nezinye izifo zengqondo. Ukuze umzimba ube nempilo, kumele kube nebalance phakathi kwama-inflammatory cytokine kanye nama-anti-inflammatory cytokines. Izifo ezibandakanya ne-inflammation zingalashwa nge-therapy, njengamasosha omzimba ayuluhlobo lo-monoclonal anciphisa ama-inflammatory cytokine nama-receptor wawo uma asuke emaningi emzimbeni. Iyatholakala nayo i-tumor necrosis factor ngohlobo oluyi-alpha kanye ne-interferon ngohlobo oluyi-gamma. Sibe nayo i-granulocyte macrophage colony stimulating factor. Wonke lama cytokine asebenza ukukhola uhlelo lokuqala lokuzivikela emzimbeni elaziwa nge-innate immune response. Aphinde akhiqizwe uma umzimba uwadinga ngesikhathi sama-inflammatory reactions. Asebenza ukugqugquzela ukuthi lama inflammatory reactions ayenzeke ngokukhulu ukushesha emzimbeni. Ama-inflammatory cytokine abamba iqhaza elikhulu ekuqaleni ukuphendula kanye nokulapha ukuvuvukala komzimba, i-inflammatory response. Aphinde alawule ukuzivikela emagciwaneni ngokusiza uhlelo lokuqala lomzimba, i-innate immune response, ukuthi iqale ukulwisana namagciwane asuke ahlasela umzimba. Nanoma anemsebenzi abikelwe yona ngokuhlukahlukana kwawo, amanye wawo asebenza njengezici zokukhula phecelezi ama growth factors. Amanye wawo njenge-interleukin 1 beta, i-interleukin 6 kanye ne-tumor necrosis factor alpha abanga izinhlungu emzimbeni ezihambelana nezifo ezidalwa ngamagciwane thizeni. I-tumor necrosis factor alpha uhlobo oluthize le-cytokine elihamba phambili, litholakala kuma-neuron kanye ne-glia emzimbeni. Esikhathini esiningi lolu hlobo le-cytokine libamba iqhaza elikhulu ekubulaleni amaseli angasadingakali emzimbeni noma amaseli asuke ahlaselwe amagciwane. Lokhu kubizwa ngokuthi yi-cellular apoptosis.